Mtshana, malume, nayi le 2 plate ongithume yona njengoba ngilapha e-town. Malume ngithe 2 plate le yesitofu. Mshana ubosho ukuthi i-2 plate yesitofu. Manje mawuthi i-2 plate, manje malume malini lama plate? Mshana 40 rand vele Thuni, sho ukuthi eli-120 rand. Ngikunike 300 malume, mayiphi le 260 sel? Lapha e-town mshana kunomunye ubhuti ufaka something ekomitshini. So mshana, ufaka something ekomitshini so. Bese ubeka so. Bese uthi bese wena mtshana uyakhomba ukuthi lento ikuphi. Yo maluma uyangikhosta serious. Yo, khomba nawe mshana ikuphi? Yikhomba ukuthi ikuphi. Nayi obvious. Uyabo mshana? Uyabo? Nayi. Yenzani isilima lento. Malume noma ingenzani isilima ngifuna imali yami. Sorry mshana man. Hayi malume, hayi. Sorry mshana, sorry. Sorry ne. Asikisi ne. Eish, shwana ukwatile manje.